the true meaning. Why? Yena, because yena mayifunde iTestament elisha, efunde elidala, efunde wayibambi nakuthi no man, but in New Testament is literally the Old Testament rewritten but hidden. So why then uPaul uza kubani, uza kimi, uza kuNkulunkulu? Uthi why then uPaul athi we are no longer under the law but we are under the Spirit? If they rewrote they rewrote the Old Testament, Testament elisha, and but must abafundisi bathi ayisekho leyo nto. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much, saints, for tuning in. I'm your host, Esti Dlamini. Thank you. My name is Esti Dlamini. I'm the child of God. I am born again. Isindisiwe egameni lika Jesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ke bafowethu. Thank you so much for taking your time to be with us here. Siyambonga uNkulunkulu asiphezi kakhulu. This is a Christian platform, okay? As I always say and emphasize, if you are a believer, I can assure you that you are in a very right place here. I welcome you in the name of Jesus Christ. Oh my God. Before we start the show, we just pray and then we go straight to our today's conversation. Heavenly Father, we thank you, Holy Spirit. We thank you, Father, in the name of Jesus Christ. We pray, oh God, that you influence this chat, to influence this conversation in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord, for your glory in the name of Jesus. We thank you, Father, for this opportunity that you have given unto us in the name of Jesus Christ. Pray that you become a center of this chat in Jesus' mighty name. Lord God, we thank you. In Jesus' mighty name, oh God, we pray. Amen. Today I'm joined by my sister who is here for the first time, and I'm so happy that she's here. We've been chatting for not so long, and then we decided to make this day a success. Hence, she's here in our place. She'll introduce herself, and then we'll get straight to our today's chat. Let me just welcome you egameni lika Jesu Kristu. Sisi angithathele ithuba ngikwamukele ngenkulu inhlonipho, and thank you so much for taking your time in your busy schedule and then you pay us a visit. Thank you so much. No, thank you. Unfortunately, uJesu mela khuluma ngaso sonke isikhathi. She is just a vessel. So ke uJesu okhulumayo engihlezi kuye ke, you will all know her as uMasichaba. Masichaba is a name I gave her because ngifuna enzeni azofundisa abantu ukuthi kahle kahle evangelini ekuhamba kanjani. So she made it to third heaven. Okusho ukuthi ungenile kwelesithathu izulu. Mawungena kwelesithathu izulu kusho ukuthini? Kusho ukuthi umbonile uKristu ubuso nobuso. Mawubona uKristu ubona ubani? Ubone ubuso bami njengeqhwa elimhlophe. Usungibonileke, usungenile kwelesithathu. Kwase kwenzakalani ke lapho? Ngase ngamjaja. Mawujaja utshela zonke izono zakho. So she has met judgment day. Emva kalokho ngase ngamtshela ukuthi lalela ke ngoba sengikujajile, ngakutshela igwebo zakho, ngase ngathi ke now I will help you salvage. Fortunately for her, zonke izona azenzile, ukusho ukuthi akekho nganasono, kodwa zonke izona azenzile, she is able to salvage them lapha emhlabeni. If you are able to salvage zonke izono zakho, meaning uyakwazi ukuthatha ibhaxu usaphila kulomhlaba, kusho ukuthi ke unalo ithuba lokuthi ungene ezulwini ungasiboni isihogo. Uma ungakwazi ukusalveja konke, bese ngithi ke cha, ungaqoqa lokho ongachithekile, bese ke okunye ke ayike ngo sesiyokubonakala ke esihogweni. But ukuze ugarantiye ukuthi uzongena ezulwini, you have to enter that heaven. Ungibona ubuso nobuso bese ngiyakujaja ke. Ilokho ke engangikhuluma ngoPaul ngithi masidibane ke ubuso nobuso ke. Ilokho ke buthabane ngifuna ukuthi ke ukunderstand. Akahlali yena yedwa lo. Uhlala nami uKristu. Uma usungene kwelesithathu uhlala izulu. Bese mina zulu ngi-operator through wena. This is what I mean when I call people a vessel. She is a vessel.
akakwazi ukusebenzisa ingqondo yakhe, umlomo wakhe ungowami. Mangihlala naye endlini kufana nokuthi ngikhuluma nani nomunye umuntu, sibabili sihleze emzimbeni oyedwa. Uyayi-understand? Ilokho-ke abantu engifuna ukuthi ba-understande ngayo, yingakho ngithe uMasitshaba, ngoba ngifuna ukufundisa abantu ukuthi kahle kahle umuntu osindisiwe ngokweqiniso ufinyelela kuphi. Uma ungakafinyeleli lapha, angazi ukuthi how do you guarantee yourself heaven? Ngobani? Awukakangiboni ubuso nobuso. So it's very very important ukuthi abantu bafundiseke. So and another thing engifuna ke ukuzoyikhuluma ebalulekile ukuthi nizwile izinto ziphuma. Ukhulunya ibholofiti ya prophetha kwenzakala lokho kwenzakala lokho. Now uyabona uMasitshaba again. That's why she is uMasitshaba. Ebehleli ethule buke athi Nkosi Jesu bayangixaka mina abantu abacriticize into engakahlali noKristu. Uyabona uma umuntu ezokhuluma isambulelo noma ezokhuluma isiprofeto, into yokuqala nje engathi mina ungabohla noma mawudla inyama wenza sure ukuthi it has split hoofs and it chews the cud. Split hoof, Okay. choose the card. Abantu abazi nokuthi kusho ukuthini lokho. Isilwane simele umuntu. Okay. Isilwane simele umuntu. Okusho ukuthini? Yenza sure ukuthi one okokuqala uyakwazi ukuhlukanisa. Right? Which is discernment. Wena kuze ukwazi ukuhlukanisa, now you have to walk in what? Uhlukanisile. Yeah. Right? Kodwa nansi ke into elimaza abantu. Choose the card. Chewing the card, ngangithini mangibhala ngithi you must only eat if it has split and must chew the card. Chewing the card kusho ukuthini? Uyathatha utshana ngithi uyabuhlafuna, kuya kuphi bese kubeka in a primary stomach bese kuyathula, bese uyakubuyisa isilwane senzani, siyakubuyisa qala phansi sihlafuna. That is what people fail to understand, the second part of discernment. Awukwazi ukuzocriticize into ungakwenzani if you have not chewed the card. Meaning uMasitshaba mayehlezi endlini elalele ukuthi okay kuthiwani, kuthiwani, ake ngisho ngenze example. Yeah. Rapture. Wathi Sitshaba, rapture. Wathi konje uNkulunkulu ngiyazi ukuthi mayikhuluma ukhuluma kanjani. Ukhuluma in parables. Yabo? Yeah. Uyazi ukuthi uma ngikhuluma kanjani. Yeah. Ngikhuluma in parables. So yena uyazi ukuthi makuthiwa rapture, it's not the rapture. Uyayihlaza into. Uyabuka izwi, abuka ukuthi ama notes akhe. Mangikhuluma ngama notes akhe ngisho ukuthi awukwazi ukuthi usindisiwe ungekho busy nami. Singeze something ngemfundiso zakho. Uya compare into mayenzeka mayikhulunywa ukuthi iya correspond nama notes uNkulunkulu mina you understand? Because remember, yes, you might not be taught the same thing, but our ministries must not clash. You understand? Because remember, it's one God. Then, abuka ngithi siyahlukanisa ukuthi okay. Bese yathula athi Masitshaba, okay, I know rapture is not lento abayicabanga because uNkulunkulu sengitshelile mina ngepunishment. Yeah. Uyazi Masitshaba ukuthi kuze punishment, why? Yeah. Abanotaki, it's her ministry. Angithi bona ihlangana neministry because why? She's an Elijah. Okay. Yini uElijah? uElijah umuntu umprofeti. Kodwa what do I do with an Elijah? Umprofeti engimanifesta ngaye. Whilst there are other prophets prophesying, but the difference with an Elijah, I manifest. Ukumanifest uElijah babe khona ngithi abaprofeti thathini sika Elijah. Yes. Kodwa uElijah ngase ngenzani? Ngangehlisa umlilo ngayo. Ngangimanifesta izinto ngayo. So she knows I'm going to manifest using her. It's her ministry. So makuzi ibholofiti. She's not it's yena, she has more understanding. Okay. You understand? So makukhulunywa ngerapture, uthi Masitshaba, man, it's because the way uNkulunkulu azoyenza ngakhona ipunishment kuzoba ngathi kuzoba umfanekiso werapture. Abantu bazobe besha njengaseSodoma neGomora. Yeah. Babesha. You understand? Yeah. NjengaseSodoma neGomora. Ngehlisa ini? Ngehlisa ini? Umlilo.
You understand? So uMasitshaba, so makukhulunywa September, uMasitshaba uthi, because I have to start in September commanding the realm. Angithi ngihlezi kuye. So ngizosebenzisa yena. So uyazi ukuthi no man, it's not ukuthi iyenzeka September, but the realm is being prepared. I start in September because angivele mina ngenze into. I speak it unto the realm. That's why mangithi khulekani, speak it. You understand? So uMasitshaba uyazi. So angithi abantu, you look at your notes. You look at your notes ukuthi wena noNkulunkulu mbhizi ngani. So yena mayenze mayikhuluma the way engikhuluma ngakhona through the people engikhuluma ngabo, she knows ukuthi it's not what they think. You understand? It's not what they think. Bona bacabanga ukuthi yena usefunda ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma ukhuluma kanje. Kodwa futhi uyazi uMasitshaba ukuthi kumele ungilinde. Ngizokhuluma amagama amathathu. Ungacabanga ukuthi ngiqedile. Uthi uMasitshaba uyazi uMasitshaba ngizokhuluma amagama amathathu. Ngilinde ngize ngiqedele. Before you start to act, ngilinde. You understand? So you must wait. So September, that's when uMasitshaba knows. She started in Bloemfontein. Ngase ngathi asambe siye Bloemfontein sengiyaqala manje. Ngoba isigaba sokuqala sizani esama drugs. Do you understand? So now the punishment will mimic what I'm going to do. Nge-rapture. It's the punishment. Because ngizonibonisa ukuthi isihogo ngempela sikhona. You understand? So that is what is going to happen. Then there was this thing. uMasitshaba ayezwa ku-Enigma athi uNkulunkulu akafuni ama-2000. Basho abantu ama-2000 uNkulunkulu uyanithanda. Athi uMasitshaba no, awukwazi uvele. Linda, chew the card. Chew the card. uMasitshaba uvele nje eza umuntu bese yayithulela. Unjalo nje. Eza umuntu bese yayithulela. Yini? Kumele angilinde mina ngilethi ngivusa indaba. Ngithi bese after a couple of months ngithi yakhumbula uEnigma ethi athi yazi Nkosi Jesu uEnigma wathi. Kodwa futhi ngoba sengiyazi ukuthi wena ukhuluma kanjani. Ngicela ukubuza le ndaba yokuthi ngo-2000 liyabhubha ngo-2000. I don't think it was completely false. Why? Ngoba Nkosi Jesu sengiyazi ukuthi ukhuluma kanjani. Siyabona ke umehluko phakathi komuntu ohlala noNkulunkulu versus umuntu ohlala qhwaqhwa. Ngoba abantu abaningi bathi bahlala nami. But uMasitshaba uzokutshela ukuthi cha ngihlala nezingilosi. Lokho nithi uJesu Kristu izingilosi nguJesu vele. Dunye undodana vele uzongibiza ngoJesu. Ingakho lithi iBhayibheli the sons of God. Yeah. You understand? The spirits of the Lord. Siyabona ke. So makuthiwa the spirit of the Lord meaning they are walking on behalf of the Father. Of God. You understand? They said the sons of God, they're working on behalf of mina ndodana. Okusho ukuthi ubani ke ingilosi mayilethe into noma umkhuleko bheka ukuthi uthunywa ubani. It's either iza kimi noma ishona kubaba. You understand? Nina lokho athi ubaba moya encele. Athi uMasitshaba no, it's just an angel. Angizwa ivoice kaKristu. Athi uMasitshaba no, uzingilosi. You understand? So mosuhlala noNkulunkulu lithi be holy for I am holy. Asihlale emasimbeni. Yeah. Asihlale ethuvini. So abantu nje bayayikhohlisa. Niyo lokho nje niyikhohlisa. You understand? So uMasitshaba instead of going around ehleka ama-2000 uyayithulela lo. Commentary, don't ask my daughter to commentary because little Bible don't have an opinion. Afuni nje kuba nama opinion endabeni angazazi. Yeah. Because the Bible says I can't chew the card. Usethi uMasitshaba sevuyina ukuthi no man, I know how you speak. Sengihlalile nawe Nkosi Jesu. Ngiyazi ukuthi ukhuluma kanjani. Ukhuluma in parables and you are very coded. Kodwa futhi indaba I don't think iphelele. Uma uthi kune land ekuthiwa yabhubha ngo-2000, I don't think it's completely false. Ngithi mina uqinisile. Indaba yayingaphelelanga. Ngangithini? Siyabona ke umehluko phakathi komuntu ohlala nengilosi nomuntu ohlala noNkulunkulu. Ngoba mase uhlala nami indaba iyakwazi ukunatshwa. You understand? Sengiyayinaba indaba. Usuyakwazi manje ukwenzani? Ukufinyelela iqinisweni elipheleleyo. Yeah. Sengithi mina no. Into engangiyikhuluma angithi liyabhubha 2000. Angasho ukuthi umhlaba uyaphela. Angithi inzalo enizoyizala kulesi sikhathi. Maye. Maye inzalo enizoyizala. Maye inzalo enizoyizala. Isivuka kanjani le ndaba? Uzwa lo Enigma othi ma-2000 uNkulunkulu akanifuni. Usitshaba uyazi ukuthi angisho ukuthi mina ma-2000 angafuni. Uyazi ukuthi ngikhuluma kanjani.
angazi ukuthi ngikhuluma kanjani Masishaba. So in Allah, Because isibhaco. yeah. Majority of ingane enizala namhlanje is not even human beings. See, understand? So liyabhubha. Majority of ingane enizala namhlanje not even human beings. It took uSithaba ukuthi ayibone lento athi hayibo ngoba ngiyamazi nomuntu ngikhule naye isilwane sesivelaphi. Akhaneke manje sekwenzeni sengiyokhuluma ngoLeviticus. Ngathi ngoba usibonile ke manje isilwane. Asambe ke siyokhuluma ngoLeviticus. Sikhulume ngalenzalo. Ngobani? Umsebenzi wakhe, it's part of her ministry because why? Angeke manifesta izinto engakayiboni lento. Kodwa the question is, how did she get there? Bayibamba uShaba ukuthi obedience is what teaches you the Bible. Ngeke ulazi iBhayibheli ungalithobe noma ungayi eBible school, ungatshela wena ukuthi uyalazi. But yingakho namhlanje ningazi ukuthi makufika lo enigma, uyabuka uShaba uyabuka mase athi no man, this guy. I think God is trying to show people ukuthi abalazi iBhayibheli. Angithi nitheni under the spirit. He's speaking the law. Like no, but okay, under the spirit, understand what he's saying in the spirit. So he was not right. No, he was right. Angithi nitheni under the spirit, discern under the spirit. You can't discern. No, I mean Enigma was not right all along. No, he was right. I sent him. You understand? I sent him. Yeah. But the thing is, anazi ukuthi ngikhuluma kanjani. Mina I spoke the law. Through Enigma, angithi ukhuluma the law. I spoke the law. Yeah. But the thing is, angithi nitheni under the spirit. Discern under the spirit. Nahluleka. That is the problem. You still don't understand the things of the spirit. Because this is why you'll have a problem with the Old Testament. Masishaba right now struggles to understand the New Testament. You know why? She understands the Old Testament. You know why? She's under the Spirit. Uma ngithi mina through Paul, you are no longer under the law. Now you are under the Spirit. You know, Masishaba, that scripture, uze wayithola indaba esengena kwelesithathu. The true meaning. Why? Because yena mayifunde iTestament elisha, efunde elidala, wayibambi ukuthi no man, but in New Testament is literally the Old Testament rewritten but hidden. So why then uPaul uza kubani, uza kimi, uza kuNkulunkulu? Uthi why then uPaul athi we are no longer under the law but we are under the Spirit. If they rewrote they rewrote the Old Testament, Testament elisha, but must abafundi bathi ayisekho liyeke iTestament akwazi ukuliyeka iTestament elidala. Because iTestament elidala limbula umkhathi. Limbula ini? Umkhathi. Yeah. So mina ngadesigner isiko for Israel to show them physically what happens and what takes place in the realm. So mase sekufika igazi lami sengithi mina manje ngoba senembulelwe the purpose of the religion. You no longer now under this religion. For now you understand what takes place in the realm. You see, understand? Yeah. You are no longer under the law because now you understand the purpose of the law is to teach you ukukubonisa ngamehlo enyama ukuthi kwenzakalani emkhathini mawenza specific things. Wana ake ngikumbulele uma Sithaba ungibuza something uthi Nkosi Jesu lithi iBhayibheli when you sin bring an offering, right? And it says without blemish. Wathi Masithaba kodwa Nkosi Jesu mina I understand without blemish because if you bring angithi usayazi ukuthi it means the isilwane, it means umuntu. Athi Nkosi Jesu so I must bring a jardin lamb, ne? Yeah. So let me. Athi Nkosi Jesu but ngiza kanjani ko because I'm with blemish. Ngonile. Angithi yize nazi izono zakho. So manje ngiza kanjani when I'm blemished? Kodwa wena uthi no come unblemished. Usho lokho phela Nkosi Jesu. Ngisi mina no baby girl. Angisho wena ngishi umphefumulo wami is without blemish. Nguwe wonile. Umphefumulo wonile. You understand? Bese ngithi because wona kumphefumulo wami. Bring my offering because remember ubulala umuntu, ulimaza umuntu, ngokulimaza umuntu enyameni ulimaza umphefumulo wami.
You understand? Ngokulimaza umuntu, you become a stumbling block komunye umuntu. It's not just lo muntu wenyama, umphefumulo wami. Bese ngithi mina nawe letha kumphefumulo wakho. Ngoba ngizokufaka ebhodini elilodwa elifanayo. You understand? Because that's what people fail to understand about Cain. Mayibulala le-apple ngathi get out of my Eden. Angithi u-Abel mina useyakwazi ukungikhonza. Umphefumulo ka-Abel mina ngiyabona. Ngathi awuphumeke noka-Cain e-Eden. You understand? Ngathi phuma-ke now. Wathi bazongibulala abantu. Ngathi no, ukubulala 7 times. Phela lapho. Get out. Yeah. Ngoba phela abakwazi ukuthinta. Kodwa nje u7 times. Kodwa uyazi uma sithaba ukuthi kahle kahle uma if you oka-Abel is 70 times. Mongasavuni ufana kahle uCain ayifana nomuntu ofile. Understand? Wayifana nomuntu ofile kimi because why u-Abel ufile. Bese ngithi nawe wakho umphefumulo ngeke nawe uzuze ngami. Ngoba ubulalile uka-Abel. You understand? So mangikhuluma with unblemished, ngikhuluma ngomphefumulo wami. Because mawuthinta umuntu, you don't just touch inyama, but it's what happens spiritually kulo muntu. Mina ngiyalahlekela. You understand? Ngeke ubulala umuntu wami bese uthi hayi baba sengibona again. No. Grace, my boy, is 77 times. Uthini? Matthew? How many times must I forgive my brother? Ngathi mina 77 times. Anazi nokwazi ukuthi it's the period of grace. Grace has an end. 77 umbulala umuntu uthini? Ulamek. I've killed a man for he has wounded me. Isigaba sikababa. That's a grace period. Do you understand? Ithathment elidala njalo lelo. Do you understand? Angithi yabona ukuthi I'm speaking spiritual things. This is what you are supposed to be able to do as Christians. Discern the Old Testament according to the Spirit. So if you cannot understand the Old Testament spiritually, and my daughter says, then you are still under the law. So it's that what I was showing you through Enigma. You could say, you don't know the Bible. And that's the Bible. That's all I was showing you. You don't know how I speak because you don't know the Bible. And that's the Bible. You'll never hear Omar Chaba commenting. Eti, Spanban is wrong. You'll never. Because little Bible one don't have an opinion. Yeah. But you must chew the card. Chew the card meaning, most usuibuga umunde esho 1, 2, 3. Jongo must have it was just were you actually wrong? Were you actually wrong? Wang Linda. Ngathi hey wasn't xoxeleka. Angithi yabona sengiyayile buyisa mina. Sesiyahlafuna indaba, bese kuyakhwila. Until uhlafune nami, you can't have an opinion. You can have an opinion. Lisho njalo. Proverbs angithi. Lisho njalo you can't have an opinion. But anikwazi ukuhlaziya izwi. My daughter always, it's this thing when I say, my daughter is a pastor, ne? I made her a pastor. Well, she's not a pastor, but Yimeng Shemayelai. Njobobona. I do not permit women to teach. Okay. But the Bible says they must learn in silence. You know, uma kuza this big hoo-ha. I do not permit women to teach. You know, kahle esontweni lakho lokho kumele usithole lapho leso sambulelo. Uyaphi ku YouTube? Niyaphi ku moyengcile bayaphi ku YouTube engasazi leso sambulelo? You understand? Bayaphi abantu ku YouTube? I do not permit women to teach. Ngisasho futhi namanje izilami. Uma sithaba ngibuza mina ehleze ebandleni engakangeni ngisho ungena kwelesithathu. You are still debating about it on YouTube. Wow. Nisadebate ngakho on YouTube. Usuzathi but uhlezi no-woman. Uyambona preach? Nguye okhulumayo. Nguye okhulumayo lo noma khuluma mina Kristu. You understand? I still say I do not permit women to teach. Ake ngihlaziye. Okay. Uma sithaba uhleze ebandleni. Usethi umfundisi, vele abantu besazana bengashumayeli. Ya, usethi uma sithaba, yabona Nkosi Jesu. Yabona nakho-ke ngilifundile live. Angithi? Yes. Fundile le verse. Yes. Uza kubani? Akayi kumfundisi. Akaye ebanganini. Uza kubani? Uyendlini. Uhlezi kuphi? Ekamereni uthi moya ingcwele. Yes, ngilifundile le verse ngakubuza. Ngithi yabo, uthi ngilifundile ngakubuza. Manje nangu umfundisi elirepeat. Kodwa manje umfundisi maye repeater usethi masithaba umfundisi uthi vele uNkulunkulu eBhayibhelini ubhalile ukuthini abantu besifazane abangashumayeli. Uthi masithaba manje ke uma kubhaliwe yindaba yena umfundisi eplan umuntu wesifazane ngoba part neviki kushumayela umuntu wesifazane. Kodwa ke
wathi uMasishaba asindlule kumfundisi wangi-attack-a nami wathi nawe-ke inkosi Jesu nawe angithi nguwe obanika ivesi nami ngayenziwe ukuthi ngishumayele angithi mina ngakhuleka wanginika ivesi waqeda lapho nginika isambulelo shuthi nawe awulazi iBhayibheli lakho angithi yabona uza kubani uza kumnikazi weBhayibheli Mnikazi. uzokwenza uzoyihlafuna indaba uzwa ngani uza ngesu uthi kwanawe usho kahle ukuthi kwanawe nganikwa nguwe mina ivesi ngiplaniwe ukuthi ngizoshumayeza abantu abasha nganikwa nguwe Musa ivesi wanginika futhi isambulelo shuthi kwanawe liyakuhlula phela ngisifazane angithi yabona ubuza kahle ubuza umnikazi wendaba akake uyovuzisa umlomo lapha yana kumfundisi ehambe ukukhuluma nabangani uzobuza bani umnikazi wangilinda ngiyalindwa ke mina why ngilindwa thabani because you have to walk a particular path to get to the truth kunezinto omele uyifunde endleleni ezizolekelela ukuthi mase ngimbulela isambulelo ube ne-understanding and are able to comprehend. You understand? Mase fast forward, sengithi mina kuMasishaba lalela-ke akuze ngizokuphendula-ke. Sengene kwelesithathu-ke manje. Sengithi angizokuphendula phela hayi cha nginembuzo eminingi. Yes. Ngithi mina lithini izwi? Grow you to be what? Athi grow you to be men. Right? Ngathi mina I made them what? Male and female. Ngathi nonke niyini enkosini. Nonke nizini nizifazane. Yabo? Yes. Lithi iBhayibheli you must go umuntu osifazane must learn in silent ahambeni ayobuza indoda yakhe. Endodeni yakhe. Yes. Wathi uMasishaba, "Kodwa mina nginandoda yakho, uthini-ke manje? Uthini sibe namadoda?" Ngithi yabona, phela usaseyingane ubuza ubungane. "Uthini-ke manje? Cha uthini size thini singanamadoda senzeni?" You understand? Sengithi mina no. Lithi izwi, bring what you bake in the open field. Right? Now, ngathi indoda yakho Masishaba. It is the spirit ohlala naso ekhaya. It's either uhlala noSathane noma uhlala nani? Uhlala noNkulunkulu. It's either uhlala namadimoni noma uhlala ney'ngilosi zami. You understand? Yindoda yakho. It's whatever spirit that dominates you. You understand? Ngoba mawuhlangene nayo, shuthini ufana nomuntu oshadene naye. Sengithi mina ke, uma unga-understand, yini edala ukuthi unga-understand? Ukhumbule ngathi nonke kimi nizifazane. Ngoba nonke ningamakhosikazi kaKristu. You see, understand? Ngathi therefore I do not permit women. Ngathi umuntu owesifazane umuntu ongakwazi ukuthoba. Ngoba awukwazi ukuthoba awumbulelwe. Awunaso isambulelo okusho ukuthi you have no understanding of who God is. Whether you are male, whether you are female. You understand? Whether you are male, whether you are female. Unkosikazi kimi. Ngithi mina as unkosikazi I do not permit you. Kodwa lithi iBhayibheli umuntu eteta owe umfana kwaphuma igazi. Lithi nakahlale 40 days. Yikho baze pulpit anazi nokwazi. Mayeteta kwaphuma ingane yentombazane njani? 80 days. Isigaba sepulpit njalo leso. Kusho ukuthini? Yebo, mawutete umuntu ingane yesilisa kodwa kaphuma igazi. Kusho ukuthi yebo isambulelo yime ngembulelo kodwa by the time ume pulpit akusamile mina ubusuwile. Usuwenzani? Usuthatha nje preacher from your memory kodwa ngithe mina angifuni pulpit. Umphefumulo wami okusho ukuthi mawutete umphefumulo makuphuma igazi kusho umphefumulo waza sleep ngoba ubuwile. Utete yesifazane kusho ukuthi angikuthumanga mina epulpit la angikunika ngasambulele epulpit la uhambele nje qhumqhashi. Kakhulukazi labo mama bathanda ukudiscipline. Ungazi ukuthi uthunywe uba. Yeah. Kodwa seyo discipline. Understand? Ungazi ukuthi uthunywe uba. Manje ngabe uMasishaba umbamba unye umami ezodisciplina yena. Yathi ingilosi uMasishaba engakahlali fully with me esahlala nengilosi kodwa ephikelele elifunda iBhayibheli. Wathi uMasishaba thatha ivesi. Wathi lo mama uthe kodwa izwi lithi kweze nje ingilosi ithi nje ngisayivula icala. Wajabha lapho uMasishaba. Uthi kanti icala liyavula. Umuntu bazoshumela urabish uyavulela icala ngabuyisa isigwebo. Bayibamba lapho ukuthi indaba abanye befundisi bencwabe ingane isigwebo delela ipulpit.
Awukwazi uzodiscipline umuntu emzini wami ngingakalithola icala lakhe. Understand? Awukwazi wena ukuthi uzodiscipline umuntu emzini wami. The church is my house. Ngithi I'm the head of the church. Ngeke uzodiscipline umuntu mina ngingakalibona icala. Ukuthi wena uyithandi lento ayenzayo. Ukhumbule yimi emele ngilibona icala. Ngoba kunemkhuba abantu ngithi ngisungula ibandla afike nazofaka umthetho wakhe. You understand? Athi ebandleni akwenziwe kanje. Anginendaba ukuthi ubani la angisungulanga mina ibandla nawe. Awukwazi ukuthi ngoba nakho usune ring usuzongifakela imithetho ebandleni lapho. Yeah. You understand? Yeah. Yes. So do you then understand mangithi I do not permit women. So uma umuntu eseshumayela sekuhlale mayise enza izinto ebandleni. You understand? Engakaze mina ngisi-initiate. Usiyabona? Therefore, ibandla alisaphethwe yimi, seliphethwe lesifazane. Bese ngithi wesifazane kwenziwa ufunani epulpit la. Ngamanye amazwi ngithi mina, look at your ways. You are distant from me. Now sekubusa wena ebandleni nami. You are no longer under the guidance of me. Usuhamba khona lokho ukuthi abantu sebehamba ngiyani nge-understanding yabo. Abasaholwa yimi ngoba sonke kufanele ukuthi sonke sesikremile ivangeli. Sesikremile ukuthi ngesonto senkonzweni. Sesikremile ukuthi siyakhuleka. Sesikremile ukuthi ne-praise and worship. Sesikremile ukuthi dumisa kanjani. You understand? Uzohamba ngokrem. So sekukhona inyama yakho angisekho mina. Like other things, like what the Lord is saying about the issue of women covering. Women, it again. A woman's covering, your spirit being must be above you. You understand? Mangbuka mina. Yabona? Mangbuka. Mina ngibona your spirit being. Angikwazi ukubona inyama yakho. That's the covering I'm speaking about. Women must be covered. You must be covered by your spirit being must be older. Your spirit being Skamaschaba is older than her. That's why she's speaking, because her spirit being overtook her. When it overtakes her, then again, ngoba sesikhulile. You understand? Women must always be covered by their spirit being. Angikwazi mina mangibuka uThabani ngibone wena. Uyapho wena ngifelanga wena phela ngifela uphefumulo mina. Ufunda kahle iBhayibheli. Ufunda kahle iBhayibheli. Umasitshaba could not understand the preaching of the sin offering until she got to that heaven. Ngathi girl, ngicela ungiyele kuTestament elidala. Uyofunda ukuthi kahle kahle ngangenzani mina esiphambaneni and what is the sin offering. I'm a sin offering. Wazoyibamba sitshaba ukuthi I'm not a guilt offering. I'm not a fellowship offering. I'm not a burnt offering. Ama offerings ensabeleni walethe. So I don't understand these things of abantu bacabanga ukuthi mina ngiyathathela ngashayi. Awukwazi ungashayi. It's a guilt offering. You still have to bring a guilt offering. You are guilty. Then you can't then call me a God of justice. So I understand. Pick and choose. Angazi ukuthi why abantu bacabanga ukuthi bazongena ezulwini pick and choose. Kodwa for that's another thing. People want to discern, but you can't discern if you pick and choose scripture. You can't discern if you pick and choose scripture because you will never have full understanding of scripture. In order for you to be able to discern fully and accurately. You understand? So the covering is the spirit being. The spirit being must then overtake you. You understand? It must overtake you. Mina mangibuka umuntu, angikwazi mina ukubona inyama yakho. Angikwazi. That means when usabusa. Yeah. You understand? The spirit man is not rule. Remember, the spirit man must subdue. Bless, multiply, subdue. It must subdue you. Angikwazi mina ngifike kuwe ngibone wena. Mina mangifika masitshaba is because bese ngibona spirit being yakhe. You understand? Lona bese kwazi ukuba ne conversation. Spirit being skalo bese imvusa ebusuku ukuthi girl siyavuka siyahamba. Apparently mele sihambe siyolalela amademon eavesdrop. Engakangeni kwelesithathu. Evusa spirit yabona sesim overtakeile. Uma amademon ezozama ukubulala usitshaba, ispirit being siyaphuma emzimbeni siya intercessor. Usitshaba uyabuka kanje. You get it now? So understand ukuthi iBhayibheli angilazi? Yeah. That's the thing. Awukwazi ungena izulwini ngalazi iBhayibheli lami. Angazi we. Ngihlale nithi ngizongena ngifuna ukwazi ukuthi iliphi lelo zulu elinzongena ningalazi iBhayibheli lami.
Angeke, because at the end of the day, the Bible says judgment is 1,000 years. Meaning, anazokwazi ukuthi ngicela ukuthi hayi judge for 1,000. No, you must be 1,000 spiritual years. Okay. You must be 1,000 spiritual years. As umuntu osindisiwe awazi nokuthi uneminyaka emingaki. You can't. Ushabu 462 nengaki. Masishaba is 462 years, spiritual years. You must be 1,000 years old. Bese ngibuza uMasishaba athi, because if we were supposed to be 1,000 years old, but you said Enoch was 365 and he was taken up to heaven. Ngithi, yes, that's the godly years. Those are the God years. The knowledge of God is 365. Then the remaining is what? Is man's number. The knowledge that the spirit man must have of this world, which is part and parcel of your career. Because if, for example, you're a chartered accountant, spirit man is not, you are not the chartered accountant. The spirit man is supposed to be the chartered accountant. You understand? Not you. If you are the doctor, it's not you who's supposed to be the doctor. It's the spirit man that is supposed to be the doctor. okay. So if the spirit man has no knowledge of medicine, the spirit man is asleep. Mina uzobuza uzoshayela. It's a 7,000 year sentence, by the way, just for my spirit man, because it's a crime of rape. You are raping you are benefiting out of my spirit man. You get it? You also spoke of the punishment that is still to come. So the punishment that is to come, it will mimic the rapture. Okay. Right? So into yokuqala that I'm going to punish, ngiqala ngama-drugs. But every time I punish a place, I'm going to reveal demonic beings. I told Masishaba, 67% of abantu in South Africa are not human. 67%. 67%. Bayini. Demonic beings. You understand? It's difficult for me to speak to somebody who's never seen it in the physical. Masishaba, I got to discuss this with her because she saw it in the physical. Yini, obedience. That's why Masishaba will always tell you the Bible is studied through obedience. You know the Bible says tame the tongue, right? So one day, Masishaba is practicing this scripture. Because always, I convince God ukuthi she's worthy of heaven. Do as the Bible says. So God to try and be worthy of heaven. So mina into yokuqala engibhekayo ngibuka ukuthi lokho okufundayo okwazi ukufunda oku-understandayo uyakuthobela na. So wathema the tongue, mayithema the tongue one day lokho nje practice leli verse qoqa umlomo ngelinye ilanga uhlezi egrouphini enkonzweni sekukhulunywa nje enye indaba usethi Masishaba athi ngivala umlomo angifuni nje ukuphawula angifuni nje kusho lutho. Hawu emva kwalokho lokho emile Masishaba elinde ithuba phela lokuthi ibhabha yini ngoba phela kuyakhulunywa usezwa into engathi efuna ukwenza ngathi ithi ngathi ingakhuluma Masishaba hayibo ngoba phela ke mina ngiqoqa umlomo. I'm trying to practice the scripture. Yenzani yokuqoqa umlomo kodwa athi Masishaba, no, something's not right here. Khona into efuna ukuthi ngivule umlomo. Yeah. You understand? Athi Masishaba, no, I think kumele ngihambe. Mayivula umlomo sethi baba yini guys, mayejika nje vele kunyakaze something esihlathini. Yes. Immediately uMasishaba ibamba athini leprosy of the cheek, choko lesihlathi. Athi yabona athi Nkosi Jesu choko lesihlathi benginochoko esihlathini. Oh my gosh, Leviticus. Angithi uyalifunda iBhayibheli? Yeah. Angithi nebengazi ukuthi yini uchoko lesihlathi. Yes. Ukuthi yini nje uchoko lesihlathi lenzani idimela esihlathini. Hawu athi kanti ichoko lesihlathi idimo athi ngayiba athi the words used, she said, Lord, I caught the demon in its clutches. Ngimbambile uSathane. Wabambile amadimoni ngonoxhaka wayo. Yazi benginani? Benginochoko esihlathini. Yes. Oh my gosh, belifuna ukukhuluma. Belifuna ukuthi ngivule umlomo. Kanti mina I'm taming the tongue. Why? Angithi yabona? Yini? iTestament elisha ngithi lithi tame the tongue. Ulimi linjani? It's a small member kodwa umlilo. Kwazi kwento ezinkulu. Nakho. Buka-ke. Angithi yabona that was the first breakthrough. Wenzeni wathoba.
wahambisa okani okwesu. I-first break usembulela ini uLeviticus. Through taming the tongue usembulela uLeviticus. Wasethi Nkosi Jesu, hayi noma ungasezange uzongichaza uLeviticus. Ngoba nayi uSathane uvele wambula uLeviticus. Wathi hayi udemon hlezi ehlathini likhuluma through you. Accurately. Afikanga umuntu ozomambulela lokho kodwa yini obedience. Ingakho uMashabi uzokutshela ukuthi the scriptures are studied through obedience. You understand? Mayisembulele lelo usethi kimi ke the accurate next question is why was it so important? Why was it so important ukuthi ngikhulume? Ngoba mase ngibuka Nkosi Jesu bengeke ngikhulume into embi nento engasiyo. Kodwa ukhumbula kusondaba yakho. Angithi? Akusondaba yakho ukuthi uyikhulume. Akusina ini? Ndaba yakho. Kanti ngase ngathula ngimphendulanga. Nini usebuza umbuzo. Usevula umlomo uMasichaba. Mayesevula umlomo. Hayi. Umlomo uyavuza nje uyavuza. Kodwa ingqondo ithi lento engikhulumayo akusina into engifuna ukuyikhuluma. Angithi ngibuza umbuzo ukuthi why was it so important? Fast forward a couple of months down the line. Useyakhuluma into kodwa useyayibamba ukuthi no akukhulumi mina. Ngoba ingqondo yakhe nomlomo wakhe izinto ezimbili ezingafani. Lento esengqondweni yakhe afuna ukuyikhuluma akusina lento ephuma ngomlomo. Kodwa wasayibamba ukuthi uSichaba uthi no man uSathane ungcolisa isithunzi sami. Wasayibamba lento ebizokwenzeka ukuthi lento ebecabanga ukuthi yena uzoyikhuluma yayingeke ayikhuluma. Kakuzophuma enye into. Ngiyabona? Useyafunda. Sengithi mina so bese ehamba eseyinyanya manje lento ethiwa izindaba. That's the next phase. Mawuqoqo bakho umlomo usuzoqala uyinyanye lento. Ubone ukuthi lento ingcolile. Ufunda amavesi ukuthi kahle kahle lento iyamhlukumeza ngisho uNkulunkulu. Yes. Seyibuka le ndaba ukuthi ingcolile. Ingcolile lento. Njalo uma umuntu ezomtshela indaba uyahlala ebuza mina. Inkosi Jesu bekubaleke ngani ukuthi ngiyazi le ndaba. Akasaboni ku something enhle. Usebona kuyinto ebuhlungu ukuthi azotshela indaba yomunye umuntu. You understand? Usebona kuyinto elihlazo ukuthi azotshela indaba emele ngabe private yomunye umuntu. Yeah. Mayisefike kulelo zinga. Sengithi mina ke wozake. Ngithi yasazi isigwebo somlomo. Ngisa. Athi yabona Masichaba. Once waphimisa indaba yomuntu. Immediately uthola 7 years. 7 years of Hell. Okay. Uzolokho nje ngifaka itshe. Usho umlomo. Uma lo omtshelile iphimisa. Lo 7 kalo use-edwa ku. So you see now, lokhu ihamba indaba. Isiyi-forest. Yabona? Sifika kanjani ngobani izophuma ngoMasichaba. Kodwa isifike endlebeni ezingaki ezu50. Zonke lezo igwebe ezu50. 7 times 50 bonke abakaMasichaba ngoba iphume ngayo. So mawulokhu ukhuluma indaba iedeka wena kuwe wena oyiphimisile. Lokho edeka u7. So lo oyikhiphile olandela wena ifike kwabantu abangaki aba49. So esakhe isigwebo sinyuka 7 times 49 people. Kanjalo. Use understand ukuthi sifika kanjani kwi-forest. Ngoba once keep indaba yomuntu. Remember salvation is about salvaging. Uqoqo kwenzani? Okungamoshekile. Yini uyakwazi ukuthatha lokho sokukhulumile ubuyisele emva? No. Nakho ke. So once you see fire, it's a hell punishment. Once you see fire, it's a hell punishment. Yes, Masichaba. Once you see fire in the Bible, it's a hell punishment. Isigwebo sesihoko. You understand? Yingakho lithi iBhayibheli mawuletha isono sani? Ilokhu zanhlatshelwe isono usilethela ini? Isono sangaphakathi. Lithini? Go and do what? Go and reconcile. Go and burn it. Hell punishment. Isono sangaphakathi. Ingakhathi Paul kuzo zonke izona. Make sure that sexual immorality is never found. Yes. But emphasize because it's the only Yes. sin. Nakho. They understand? It's a hell punishment. They understand? Yeah. That forest
Uthi bonke labantu become guilty because of you. So you became in a stumbling block. So maye ezobuya i7 angithi ngumsunguli wendaba iphume ngawo. Zonke bonke labantu abawu50 bazo-edwa ku ngoba nguwo obenzeni ubonisile. Yes. Sel understand iBhayibheli? Hamba kanje nake. Now, so the punishment is actually going to start this year. The physical manifestation. September, it was the beginning of the spiritual manifestation. We are bringing now into existence. You see, abafinyelelanga kuphi eqinisweni elipheleleyo. So this year, because only an Elijah is used to physically bring into man. So the scripture that is being fulfilled is the Malachi scripture. Before the world ends, I will bring an Elijah. You understand, Malachi? I will bring you Elijah. Lapho ngiyothi bazali bukani inhliziyo zengane zenu. Ngithi zingane bukani inhliziyo zomama. Okusho ukuthi zonke izinto are going to be laid bare. So it's going to be like judgment. Idemon lakho lizomanifesta. Ulibona idemon lakho uzobona ukuthi ubani ububi, obani abazilwane, ushada umuntu, ushada. You don't even know 80% of marriages are between humans and demons. Lapho kumasha bazokutshela ukuthi inkinga zomhlaba kahle kahle ihlezi ebantwini abashadile. They are the major creators of the problems we face in this world. Ngoba masha babona ngoba amaningi bashada ngobani omama babalo yamadoda. Many black families came from witchcraft. Angimniki mina uthabani lokhuzana. Umthakathi ingane angimniki. Uyithatha phi ingane? Umthakathi uyithatha phi ingane? Bayithatha phi ingane? Because my spirit man, remember marriage is for godly, to raise a godly offspring. Yeah. Mawuthakathi yiphi godly offspring uzoyikhulisa? Anazi nokwazi ukuthi ingane ziyatshontsha zakhishe ibelethweni. Nakho. Anazi nokusho ingane ziyakhisha esibelethweni. Kunabantu abahlezi nezingane akusizone zabo. Umashabo wakhula ezwe ukuthi abefundi bathi kuyophambana izingane. Mase ngimembulela sethi oh my gosh ngempela ngithi yeah. And this is what the Bible says manje lithi clean igceke lakho. You understand? Yeah. Titus. Ngithi mantombazane clean igceke lenzani? Khulisa izingane zenu. Athi umasishaba efunda lelo verse manje Nkosi Jesu kumele ngibe single parent yini? Ngathi no. Khulisa your spirit being. Remember all are women. So nonke kumele clean ini amagceke eni. Awukazi ukungena emshadweni igceke lakho ngeklina ngwanukanga ukuthi kahle kahle kwenzakalani egcekeni lakho. Kwenzakalani kumama nobaba? Aba umzali wakho woni kahle kahle. Awuzinokwazi noma utshontshiwe. Awuzinokwazi. Awuzinokwazi noma umama akhwalo ibabakho ngoba makuba nomuthi masishaba uyazi kuphuma idumbu. Anazinokwazi. Phuma idumbu. Niyakwazi lokho? No. Yihlaya nje leli. Nguye stupid lo. Phuma idumbu. So why this punishment will start in Bloemfontein? Because that's where I chose. That's where I've chosen to manifest. Remember, it's because I want to start in Bloemfontein, right? I chose Bloemfontein. So it's why it's still starting in a small scale. Why? Because I can't, then it will take place nationally. Okay. Because it's specific punishments that I've chosen, right? To show ngoba ngifuna abantu bembulela ukuthi kahle kahle kwenzakalana abantu mabenza certain things, because you're going to see bangipunisha ama drugs, you don't even know ukuthi nje ezinye ingane ehlezi emshadweni kunengane ya single parent emele ibe yiphara ngoba lo hlezi emshadweni uzele ilokhuzana islay queen singasilona umuntu. For every demon child that comes into existence, a human child must suffer. The purpose is to suffocate humanity. Remember, this is how the devil destroys human beings. Yeah. Yeah. You understand? And I said to Mashaba, South Africa is the last place that the devil hasn't fully conquered like other African countries. So this influx of foreigners. This influx of foreigners. Yes. You understand? Because majority of the foreigners are the very same people who use witchcraft and destroyed humans in their land, then come here. And who do you think they're benefiting out of? A South African has to suffer. A South African has to be sacrificed.
Angithi yabona, they've exhausted the sacrificial lambs in their countries. So now they have to take care. The remaining human beings that have not been devoured. Yeah, it's just too much. You understand? So if I don't come this year, you're really, really headed for a bad year. Because remember, they overtake with witchcraft. Now, I'm not going to speak about it now. But in order for you to understand what happened, because Umas Shaba asked me, just what happened with the black man? I understand. And I said to Umas Chaba, in order to understand the problem of Africa, you must understand the Israelite problem. Okay. Right? Okay. USathane Thabani akathathi akanendaba nomuntu. Unendaba nevision kaGod. You understand? So in other words, Israel was chosen. The mandate of Israel is to introduce God to humanity. Angithi ukuzokwembula uNkulunkulu kuphi? Kumuntu. Ngasebenzisa uIsrael ukwembula ini? Ukuzembula kumuntu. Right? Then what the devil does? Attacks Israel, makes them what? Slaves of what? Egypt. Why? To attack the vision. You get it? So uSathane can't come to me in heaven and destroy me. The only way he can destroy me is by attacking the vessel. You get it? Then, and this is the thing, another thing engicasulayo. Labantu abathi iBhayibheli kaMlungu. Oqala nje angazi ukuthi ubani wathi iBhayibheli belise Europe. iBhayibheli ise Asia. It's Asia. The Bible is centered in Asia. Ngolifunda iBhayibheli. Ubona likuphi wena? Igazi ikuphi? Ise Europe noma ise Asia? IGibhithe likuphi? Lise Africa. Yeah. uLebanon ukuphi? Use Asia. Ingena phi Europe? You get it? I mean umuntu ufuna into ibhaliwe. So yini indaba? It's because the fall was in Asia. That's why you find that the Indians are the most antichrist, because uSathane yini maye manifest emhlabeni be manifest as India. So that's why you find that Indians are the most antichrist, because that's where the fall was. That's where Lucifer was stationed. You get it? So that's why Asia is the most antichrist. That's why then the Bible had to be centered where the fall was. Ngoba ngiyolanda ini ikhiye zokwehlulela. You get it now? From there it moved to Greek, moved to Italy, Rome, moved to Europe. Why it had to go to Europe first? Right? Because Europe was tasked with the alphabet. That's their mandate. So then when Europe colonized, I brought colonization, I didn't bring apartheid. Colonization, yes. Not apartheid. Do you understand? That's where now the secrets of the alphabet, because there is meaning to every alphabet. It has a spiritual meaning. Yeah. Every alphabet has a spiritual meaning. A has its own meaning. B has its... Even my daughter knows. I am writing, currently my daughter and I, we are busy with a syllabus. Writing the syllabus of the alphabet, because it has to be introduced into the schooling system. E-life orientation is actually for biblical studies. iBhayibheli lizofunda ezikoleni. So that's what also needs to be introduced. So that's why the English alphabet had to be taught around the world. Mind you, that means we had to frustrate the Egyptian, because you, as the African continent, were going to be colonized by the Egyptian. And say, because also wenzani iGibhithe lifuna neAfrica ngoba abantu amandi angithi amele abe kuphi abe se-Asia. Kodwa futhi ubheke uIsrael beyini isicela sendiya. Okay. Egypt angithi ebe isicela kuphi eGibhithe. Egypt. Nakho ikuphi Egypt ila, because ngangitshela nina Africa ukuthi nani nizolinyazwa inzalo kaLucifer.
You get it? Nizolinyaza yini? Inzalo kaLucifer. Inzalo. So why i-African Jane? I-African Jane, it is a land of plunder because you have an Israeli problem. Yini ke inkinga yenu ke? Nini inkinga yenu is because you as the African continent are the chosen continent for me to establish my kingdom. As scriptured in Daniel. Ngoba yilokho ngizokwenza. You understand? So now what the devil then seeks to do, plunder Africa, destroy Africa, make sure that the black man's mind, and one of the things Israel could not do, they could not read and write. That's why they spent 40 years in the wilderness, because their young children had to acquire education. So that's what the same strategy you understand? So make them mentally challenged so that God cannot use them to build. Okay. So that's your problem. You are being attacked religiously. You understand? Because now Labandanity or black excellence are not even human beings. It's just deception of the devil. There's no black president in Africa that's actually a human being. That's why the devil always wins. They're fulfilling a demonic agenda. President, oh no, black excellence. No, there's no such thing as black excellence. The humans are suffering. The demonic blacks, yes, they're flourishing. It's an agenda. Nakog. So you understand? So nothing is going to go right. And because of that, remember who came to save Israel out of slavery? Moses. You mean through my hand. So what makes you think as black people you can save yourself? And because it's a relimic problem. You cannot save yourself from a relimic problem. I have to come and force the devil out. You get it? So that's why then it was important to frustrate the Egyptian, right? So that they do not perpetuate the Arabic alphabet. You understand? And if you look at the Upper Africa, majority of those people subscribe to the Islamic. But look at the countries. Angisa siyabona? But ababonbon. Yeah, no. All they know, they are righteous. Obviously, they're going to be righteous. Because, it's like my daughter always say, umuntu who comes and say, Christians are not so Christian. I say, the Bible says the devil's agenda is to destroy God. The first thing he'll do is tarnish the image of Christianity. That's why you have demonic people walking as Christian, and the purpose of them is to what? Destroy the image of God. That's like some Christians. And mina ngathini? Ngathi ashumayeze namademon. Ngathi ashumayeze nifuna ndemon epulpit. That's why ninala bogus churches. Foreigners again. Foreigners coming to open churches here. Plenty of them. You understand? Yini? It's a money-making machine. Kodwa what? To destroy the image of God. And it's very important. What the devil seeks to do is to remove scripture. Accuracy. Very few people come to my church. You know why? I don't preach blessings. And also, if you think you're going to be blessed this year, wow. Why not? It's a year of punishment. So what blessings? It's a year of punishment. So what blessings are you waiting for? So Bloemfontein is going to be punished with what? It's the first place. Remember, it's not only Bloemfontein. Like what? Okay, it's the first I'm place. specifically choosing drugs. Okay, or drugs. Yes. Okay. Once I punish drug, remember when I speak of drug, I speak of drug dealers. You understand? So why? I need people to be upright. I need people to be what? Sober-minded. Yeah. Because everybody's going to read the Bible. Because at the end of the day, mina ang nangking among alfun Bible I was often in 5. So mina ngamtshela mashaba ngithi mina angilahlekele ubuthongo because lisho kahle iBhayibheli I don't sleep no slumber. So akukho ubuthongo ungilahlekelayo ngoba ngilali. You understand? So uma ngifunda iBhayibheli manje uzolifunda isihogo nginaphi mina lapha and 3,333 years. Because it's a 10,000 year punishment. It's God's punishment. Abantu abazi ukuthi it's first 1,000, then it's the 10,000 year of God's punishment. Uzongidelela emhlabeni wami. Akadeleli baba wethu. Zabani bese kuyathuleka. That's what people think. Angidelela mina bese kuyathuleka. Siyathula nje because okay. I need to ipoza wena.
You can't come here in my world and destroy my world. You can't come here in my world and frustrate me. Because izenzo zakho frustrate me. That's why the Bible says, if you sin in any of God's commandment, udelele uNkulunkulu, bring a sacrifice. Meaning, uzoshaya. Angazi why abantu becanga ukuthi angishaye. Ngisho ulokhuzana, uPaul ngamshaya. Kodwa abantu for some reason, athi God forgives, athi Master yet punishing. Abalifundi ke lelo, balikhatha. Chicos Rebecca, cut his. That's what I meant by Chicos Rebecca. Because I'm ngifuni ama-cut. Ngithi angiyifuni i-cut. And ngithi do not cut your hair. Angithi bo, ngathini mina? I mean, Nazareth must not cut their hair. You understand? Don't cut scripture. Ngisho lokho mina. Ngathi ngangincempule amavesi ongawafuni. Ngoba nakho licaka. You understand? It's like when people say, "Hi, Paul say, someone ngishisa ngishade." But uPaul usho kanjani lokho? Maze ngishisa shade. Ngishade. Ngicabuza ukuthi yindaba. Yindaba uPaul ethi maze ngishisa. Athi manje mina ngi-understand abefundisi mabesho bethi everybody has marriage, yet uPaul did not have marriage. Kodwa uphuma eBible school. Make it make sense. Iqiniso libhaliwe. Lithi abanye born unique kodwa kuzothi umfundisi everybody has marriage. Athi manje but uPaul didn't have marriage and umfundisi lithi lisho kahle iBhayibheli. Some are born without. Some are born without. Yeah. Some are made by people. Some because they're reconciling with God. So uthatha lokho kushumayelayo. Yini? Ngoba yena akafuna ukutshala. Understand? Right lokho? No. Is it accurate preaching? No. So ilibilo zulu. Azongena umfundisi. Bese zonke ukuthi no phela uNkulunkulu uthe Paul uthe maze kushisa kanjani umfundisi? Wabuza uSheba ukuthi uPaul bezingamshisi ngoba athi uMashaba yena ufunda lelo verse wathi uPaul mayithi maze ngishisa uchaza ukuthini uzothi maze ngishisa kulungile mina ngamthobela uNkulunkulu. But also Paul is the one who also got more advices for married people. That's why they say, that's why my daughter could never understand. Mabethi umuntu omusha ngeke akwazi ukufundisa ngomshado. Athi uMashaba manje nimfundelani indaba incwadi zikaPaul. Do you see inaccurate preachings? And this is why my daughter ended up not going to church. Because ngathi kuMashaba ubangela mina inkingi. So Mashaba is not going to any church. No, she goes to church. She goes to my church. But Why? she said for many years, angasonto. Why? Because I had to preach the Bible to her. So Because of inaccurate scriptures. So Mashaba, the church where she's Now, attending, I said- where it is located. It's located in Mbali, because in Semarisburg. I said, Mashaba, vula ibandla, khona ngizosiza those who are like you. Understand? Who go to church, discern correctly, walk in accordance, kuze bengadukiswa. That's why my daughter says, you can't be in a church not discerning. Go to uhlezi lapha ku-YouTube. Uhlezi lapha ku-YouTube, but you can't even discern the pastor in your church. Awukwazi ukuhlola umfundisi wakho. Kodwa usuhlezi usuyasihlola ku-YouTube. Make it make sense. Uyakuhlola umfundisi wakho. Uyakuhlola umfundisi wakho kodwa usuyasihlola ku-YouTube. Njani? Ish. You understand? So then I said to my daughter, no, open a church so. But lithini iBhayibheli kumalakhi, before ngiye kuphi, ngiqala kuphi, I will come into my church. Yeah. Why? Because I'm here to set order, bring order into the church. And these churches, endingaboni nina, ukuthi bayandukisa. This is how the devil removes truth in scripture. Understand? Lokhu nilibele ama-blessings, aniboni ukuthi niyalimala. Aniboni ukuthi niyalimala, nilibele ama-blessings, aniboni ukuthi niyalimala. This iBhayibheli uMashaba wayibuza ukuthi, yazi mina Nkosi Jesu, I don't understand this so-called highly blessed, highly favored. When the Bible says, if you are careful to fully obey, then you shall be blessed. Athi umuntu who's never fully obeyed, how do they get blessed? You say, understand? If you look at scripture, I say, no, I don't bless them. I just don't stand in their way. Satan yazi yapatari man. Satan yazi yapatari iholo. Because iholo lakho is measured to your spiritual. Yes. Nyakwazi lokho? Awukwazi. Exactly.
So if your spiritual yes doesn't match your salary, you're gonna come back. At the expense of my spirit man. You see, Abon? So you understand? So lama blessings abantu bakhuluma ngai hashtag I'm a millionaire. But you've never been born again. Eish. Really? Usitshaba wahlala 6 years without an employment. Ngathi ngicela ngibhadalele i-Hollywood Hall. But I had accepted Jesus as Lord and Savior. It says, you had accepted me as Lord and Savior, but you're not fully born again. What to go, Maschab? But we've never been taught these things in the church. Ngase mina go to the scripture. What in Paul? An apostle is who? Those who have proved faithful and have what? Been entrusted with the secret things. Ngathi ezinye izinto, baby girl, anginasikhathi sokuyishumayela. Anasikhathi sokuyimbula. Mina ngibulela lo wenzani? Osindise ongifuna ngokweqiniso. Ngathi because ungifune ngokweqiniso. When I commanded you to resign from your job, you resigned. Because I commanded you. Why ngazi ukuthi kanti ngimbhadarisa igwebo mina? Why ngakwazi lokho? Wathuka sengimtshela ngithi oh by the way bengibhadarisa igwebo. What? Khona into enjalo. Ngathi yes. Kwathi manje abantu batshela ngani ngithi mina cause abangifuni ngeqiniso bazofuna ama blessings anginendaba nomuntu uzofuna ama blessings. Umuntu uzofuna ama blessings ngeke avume ngithi mina be unemployed. They understand? So mina nginendaba ke. They understand? Anginendaba. Mina ngisiza onjani? Who truly seeks me. Because a person who truly seeks me will always take heed to my advice. Yohlala ngilalela. Umuntu ulalela, mayengilalela elifunda. Yonke into engimtshela yona ngokomlomo uzenjani? Uzoyilalela. They understand? Yes. Isebenza kanjalo. So therefore, these are the alphabets engizowa introducer. Mangiphanisha abantu baningi abantu amele bevuke. Basazovusa emathuneni abantu. Because hell is not a nice place. You understand? So those who are given grace will be resurrected out of the graves to come and what? Salvage. Okay. So abantu abaningi who died prematurely. Prematurely means ijibe kushada umuntu oloyindoda. Uyazi umuntu mashada umuntu oloyindoda khona uzothola ukuthi vele kushona umama wakho ungazi ukuthi umama uthi Nkosi yami umama vele wakho kanti cha. Khona oloyindoda uyashada. Mele kuphume isidumbu. So it's a premature death. Ngiyakuvumela ngoba vele wayengehlezi kahle enkosini. You understand? So Law was survivor because wayehlezi kahle enkosini. That's why she lived to tell ukuthi yo afika amadimoni azongibulala ngoba khona le ntombazana yakalapha yaloyo indoda. Angitshela ukuthi semele ngibulawe nami. Ngibulale le ntombazana ngenzeni ngithi cha phela ushayela icala lakhe. Abantu bahleze emathuneni babhadala amacala bangawenzanga. So wafunda kanje ukuthi oh kanti abantu mabeloyo indoda kuphuma idumbu. So mase besebenza nje bebe highly blessed and highly favored angibaniki mina umsebenzi. Sathane khona mele amshaya amvalele umsebenzi. Understand? Nje ubona abanye abantu ke bengaphumeleli ngoba kuphumelela ini ilwane. Mashtaba is married. No. But in maybe as time goes by, we'll be able to see Mashtaba married. Yes. Yes. It was not by choice. Because she's under my guidance. Okay. This is what I want to teach people. You don't just get to marriage. You understand? She is master mother to teach people how you walk. You don't just get married having not learned all these things. So you learn how when people say no, but awazi uzosifundisa ngomshado ngoba awukho married. Athi masishaba ucabanga uzofunda ngezulu uhleze ezulwini na. So you can't learn about marriage starting in marriage. You learn about marriage before you get to marriage. Uphola afika kanjani kanti ekutsheleni ukuthi akana umshado. Afike ehleze emshadweni? No. Exactly. So abantu bafikile lapho. Exactly. So ufika kanjani ezulwini? Ungafundanga ngezulu. Uzoqala ufunde ngezulu uhleze ezulwini. No, it doesn't work like that. You understand? So this is what I want to teach people. Okay. No, just a few minutes. No, that one is not connected. Don't worry about it. No, it's fine. It doesn't have an audio. Yeah. So after Bloemfontein, where is it going to? After Bloemfontein, it's going to go to Pietermaritzburg. But when I get to Pietermaritzburg, ngishaya amateksi. Serious? Yes, because anazi nokwazi ukuthi part of the accidents that happen is ama-taxi owners masevuselela usiko. Bawuye enyangeni yocela iy'nhlahla khona melala imali. Ake ngenza umzekelo uma kalona washona. Eshona after umakoti wakhona wayigula ngekhanda. Eshayela ukwenzani ukuloya indoda. Waye enyangeni waphila kwase kwenza kani? Wabula umama kalo.
They understand? So again, wafunda ukuthi kanti usiko lu-dangerous kanjani. Esembulele nakhona kakuzobulala yena. Wayibona i-attack ngathi hayibo nakho attack. Ngase ngamembula ukuthi wasethi kanti usiko lu kanje. Moyo ucela ukuvulela enyangeni khona uzolimala ngoba usathanda ithathaphi. Inhlahla. Moyo ucela umsebenzi kusathanda uthathaphi umsebenzi. Phela kusenhloko yasathana uthathaphi. Khona mina mphulele. It's either uyamshaya ukuthi aphume emsebenzini noma amshaya shona ethuneni. It's part of rituals. Yabo. So ilokho ke abantu engifuna ukuthi bembulela ukuthi these accidents kahle kahle lema accident enzeke recently eMaritzburg angithi kwenzeka 2 la eMbali. Yes. She was also part of the chosen one. When it happened the next day again, it's because lona kashonanga. You see, understand? But the incident eyenzeke kusene elokhuzane emsebenzini, she was like hayibo khona imkhuba kanti beginning of September ngase ngithe mina ke ngicela ngifastele. Kanti naye she was chosen by demons to be part of that accident. Kodwa kakwenzakalani kakuvuselela izangoma. You understand that? Nothing is a coincidence. Ba blessed and highly favored. Kodwa kunaba omama benzani bayakha. Anazi nokwazi lene yasevale yani. Foreigners. Foreigners? Yes. How so? Vuselela bona. Angithi they come with witchcraft. So you mean the accident that took place in Valley, Yes. it was implicated Each by child foreigners? is benefiting as foreign child. Angithi mayifika ngapha ingane foreigner iyisilwane. So izophumelela ngoba ma igundane sehlezi igundane mase sehlezi amagundwane ahlala kuphi? Ahlale emgodini noma ahlale ematlasini? Amagundane ahlala kuphi? Emgodini noma ematlasini? Amagundane? Yeah, hlala emgodini. Yes. Imfene ihlala kuphi? Ehlathini noma ematlasini? Emahlasini? Imfene ihlala kuphi? Inka. Yes, emahlathini. Amaxoxo ahlala kuphi? Ematlasini noma ehlala emanzini? Emanzini. Nakho. So lento mayisehleze ifuna enklasini ngoba ikhande ngesilwane. So isizofunda njengomuntu. So sekunexoxo manje. Selizothatha seliphila njengomuntu. You understand? eSouth Africa. So mina ngibuza uSathane ukuthi njengoba lexoxo manje selihleze eklasini lizothatha umsebenzi kaba. Bese mina yobulala. Yes. You understand? So you mean those kids were kids that were Sacrifice. There's no demonic being that exists without a human being paying the price. That is what people fail to understand about the killings in Israel. Bangithi manifika lapha eKenana kill everything. Uyazi you can't coexist. There's no such thing as coexistent. You don't coexist. Akwazi coexist with demonic beings. Lento yangibuza mashabu ukuthi why couldn't they coexist? Ngathi njengoba usufundileke ngosiko. Can you coexist ngabantu abangasibona abantu? But in no ways. Ngathi nakho. You can't coexist. Ngathi mangifika Israel ngathi bulalana. Manifika nje lapha bulalana. You can't coexist. It's what I also refer to as abafazi bangaphandle. A demonic uJezebel. Ngathi mina like the dog that joke. Jezebel wayengasini umuntu wayeyinja. Khande ngumphefumulo wenja. Do you understand? Ingakho ngithi njengenja oyiyo. Wafika wenzani wabulala ubani? Who? uJezebel. Oh, Jezebel. Ayikafika The one bulala. who are prophets. Yes, angithi wafika wabulala. Abaprofeti yazi yini? Abantu abambabaza babaza ubuhle. Babebabaza ubuhle kaJezebel. Prophet loyo. Mawuzongena ebandleni ingakho ngima ngikhuluma ku Revelation ngathi inkingi ngibhekene nayo kuleli bandla. Jezebel bazobabaza iphalaphala. A demon disguised as a human being. That's why abantu abangathi uNkulunkulu ayishadisa iphalaphala vela ngishadisa idemon. Angishada idemon. Angithi yabo ma kube yafinye eqinisweni elipheleleyo. Ngabe nabona njengoba sijaba ukuthi kanti abekho bahlela abantu. It's just demons. Kohliso. Ngale egcwele isilwane. Into efana nexoxo, into efana nekawu. Bese ngithini kuLeviticus? Ungabolalana nezilwane. Abantu bashadilwana 80% of marriages khona isilwane esishadiwe. Benzani? Baphula imshado yami. You understand? Iphula kanjena ke imshado. Thatha slay queen. Thatha ixoxo lenza umuntu demon limboze. Cabanga ukuthi slay queen ngene emshadweni. Suphuliwe umshado wami. Eish. Understand? Ngoba uSathane usebenza ngani? Usebenza ngenkanuko.
amadliso niyadliswa kahle kahle ngoba into engekho niyadliswa amadliso mawushada isiphaliphali fanele ukuthi udlisiwe ngoba awuyazi lento into engekho ngale malisuka idumoni kusala umuntu ongakwazi ukujika nguye kumuntu loyo uyini uyixoxa bese ngibuza ubuzomshada athi cha nakho ukusho ukuthi lihleli lenza idumoni liyadlisa you understand bese mina ngashadisa isiphalaphali ngobani idliso le understand that's why then the Bible says finyela eqinisweni elipheleleyo lapho kubushabayi baba khona ukuthi ngempela mangithi hlukanani nocansi ngenzela ini ngoba uyayazi mkhuba kaSathane khipha amaqanda tshala ingane khipha amaqanda phuma kangena stop amaqanda faka ispam faka kulese anazi nokwazi uthi ukhulela ingane uthi ukhulela nomnyanya kuthi mina akusongisho ingane yakho le Imathas. understand khona konke ke kuzokwembula lokho yikho ke nje ebengifuna nje uku-announce ukuthi ke cha ziyahappen this year ukuthi ke mase sezenzeka nokuthi cha those prophecies are not a lie it's just you don't understand nabantu engangikhuluma through bona engangibatshela did not understand it was just a relemic but remember before I do things I prophesy them ngiyabona angivele nje ngenza into ngiyayembula thumela abaprofeti the fact that you didn't understand is not my problem kodwa na understand ukuthi ngikhuluma kanjani akusimini ukuthi phela ufinyela ngiqiniseni phelele kuba ukuthi wagcina ka A akusonkinga yami ukuthi wagcina ka A akusonkinga yami ngithi understand So after Bloemfontein, you said it's going to be Maritzburg then Durban yes and so forth kanjalo okay, and these yes. cities And yes different punishments because ngifuna nithi manibuka ngithi manje sengishama text bese ngithi ke all of you nationwide look yobe ngabhekile national yobe kuumhlaba wonke look ukuthi kahle kahle labantu umkhatho usebenza kanjani ukuze nibe na understanding ukuthi kahle kahle ima actions eni osiko kahle kahle yini enilimazayo usiko is designed to suppress a human being because anazi nokwazi ukuthi izilwane ezinye azilenza usiko zihleze ebandleni azizahlekela yilutho uze umuntu uthi mina ngaye kusiko kangibhedela kodwa athi usitshebe kodwa loya mama oliye kusiko kumbhedela ngithi phela lo mama isilwane ngithi loya umuntu mina acindeze usiko lezocindezela umuntu after Bloemfontein it's going to be Maritzburg After like kuzoba yini Maritzburg amatex oh you said amatex and then iDurban kuzoba yini witchcraft yes and so forth yeah uzobona masekwenzeka but wena nje into emele niyenze watch Bloemfontein and months Maritzburg I mean Bloemfontein would say it will start when it manifests yes lapho ke my authority again explain it times and the dates are all at my authority I decide lento sishaba akayibuza ukuthi times and the dates are all at the authority of the Father meaning athi omunye bathi abanye no but uNkulunkulu akasikhuluma isikhathi bese simasishaba but yes the times and the dates are all at the authority of the Father but wabuza mina ahambe vuzisa umlomo wathi kodwa Nkosi Jesu I remember ku-Abraham wathi ku-Abraham this time next year you will be with son so wamnika isikhathi ngase ngamembulela umasishaba ngathi the times and the dates are all at the I control the time and the date and I control whether I discuss it or not you understand so the times are all at my discretion not at your request you see understand the Lord verse lisho yes if I decide so I decided in September because that is the first spiritual beginning so I decided this time I also decide you will see when you see it you understand ukuthi lithini lelo verse it's called finyela eqinisweni elipheleleyo you know abantu ngempela to be honest I always say to Mashaba nizofunda ngesihoko all these things that you do not have understanding of you're going to come back and study them in hell because you all supposed to have this knowledge you all supposed to have it can't be just this girl all of you are supposed to have it you understand yes yes
Yeah. Bafowethu lapha emakhaya, I believe that you are so blessed by this conversation that we are having here with the women of God. So we are so happy, ukuthola imilayezo ekanje. Sometimes some prophecies they put us in a space where we need to prepare ourselves. Sizilungiselele ekuthenini ukuthi inkosi isuke kukhona into ezozenza njalo njalo. This is a call to all intercessors. Maybe let's say the intercessors, they are praying. There's no way that this can be reversed. No, it can't, because it's ordained to happen. It's ordained. It's ordained. Remember, I have to establish my kingdom, my authority, my order. So the establishment, which is scriptured in, and mind you, everything that I'm going to do, it's also describing of the final and the last testament. The Bible must be divided into three because God is Trinity. So whatever this girl, she's going to, and the other Elijahs with other people that I've chosen, will be writing everything that is happening. And it will be part of the Bible. So that's why it's important that the Bible becomes part of the school syllabus. You understand? So the Bible is going to be divided into three. So now it's the Old, New, now it's the final testament that has to be scriptured. Wow. Man of God, we Yes. we thank you so much. Maybe your last words and your emphasis to people that you can say to our people out there. The Bible also says, remember, tell the righteous, Yeah. it will go well with them. Yeah. Meaning, if you are righteous, you'll be given grace. The point of this is to manifest, remove all demonic people that have infiltrated my world, because they are the ones that destroy the word and true scripture being taught, Yeah. and to restore truth to my churches. Yeah. You understand? Yeah. So that needs to be happening, because what is being destroyed is my church. And Mina, I'm in the business of building my spirit being. I'm not in the business of building inyama. Ngizokhanda umhlaba womphefumulo. Umhlaba Genesis chapter 1. Be blessed, multiply, subdue. Ngikhuluma nomphefumulo bengakamenzi mina uAdam. Yeah. uAdam mase ngenza uAdam ngithini kuAdam ngimnika icommandment. Angisho ukuthi be blessed, multiply, subdue. Okusho ukuthi mina angikhulumi ngenyama, ngikhuluma ngomphefumulo wami. And that is exactly the person olahlekelayo who does not live. If the spirit man cannot live its truth, what is then the purpose of earth existing? You understand? Your job is to be a vessel. Like this girl, she's a vessel. Yeah. She doesn't decide for me. I decide what she must do every time. You can't come in this world and decide for me, because that means you're deciding for my spirit being. You understand? You're deciding for my spirit being. And I said, do not eat from the tree of what? Good and evil. Yeah. Don't come and make decisions for me. Uyangidecidela. Yeah. Kodwa futhi wena awusiwena ne-mandate yomphefumulo, yimi ngine-mandate. So how do you come and decide? You understand? Wow. Yes, because you deny me access to my spirit man, and you deny the spirit man to live its truth. Ngoba uyayiphilela kodwa usebenzisa futhi umphefumulo wami. It's a crime of rape. How people find the woman of God if they want to reach out to her? Okay, so uma usembali, Pietermaritzburg, you can come and join us in our church. We already also have a website, Mount Sinai Rivers. It's mountsinaiRivers.org. You can follow us there. Then you'll find Masi Chaba, the Elijah, TikTok, YouTube, and Instagram. But TikTok are cool because that's where I'll be making some of the announcements. So but again, I'll give you the links and then you can post it. All along, I thought I was talking to a man when he said the Elijah. Oh, Why are you Elijah? yes. Why are you Elijah? Because that's exactly the calling. Manifest Elijah. Having the calling of a man.
of Elijah. Yes. Remember, I'm the one speaking. I do not permit women. So people must understand and that's the reason why I chose her. So people can understand what I mean when I say I do not permit women. It must not you. You must not be the one preaching. I, Christ, must preach. The man. Not you, the flesh. Women, flesh means flesh. Inyameni. Angifuni inyama yakho. Ngifuna ukuthi kukhulume umphefumulo because the Bible says, grow ye to be men. It's the umphefumulo that has to always speak a pulpit. Not the flesh. You can't bring your flesh. Emzini wami. Because the spirit man is what must be built. Bring your firstborn sons unto the house. Hayi umphefumulo, hayi ilokuzana, inyama yakho. Umphefumulo. The umphefumulo is a man because it knows scripture. And that's why it must subdue you. And if it subdues you, you're a woman. And it is the man in your life. That's the covering. Thank you, woman of God. Yes. Thanks so much for coming. Thank you for having me. Saints, thank you. A reminder, don't forget on the 2nd of May, 2 May, we are meeting in Durban, Umkumbane in between Mayville and Chesterville. There's a hall, the big hall called Umkumbane. So we'll be there ngomhlaka 2 May, siyobe sikhona Bishop Pierre Teliza uzobe khona, Bishop Espindlovu will be there. We are still communicating with other men of God to be part of that upcoming service. So don't miss out. It's a service we call Inkonzo Kamoya. It's a service of Inkonzo, outpouring of the Holy Spirit. So please be there. Join us as we'll be gathering in that place for the glory of God. For more info, 0788 417 844. May the good Lord bless you. Lapo Emakaya.